Ngiyabingelela #yakhulumisa TV, ngiyabingelela kuwonke umuntu ongilalela, osesibhedlela, osemsebenzini, odrayivayo, ohambayo emgwaqweni. Ya, ngibingelela wonke umuntu. Nayi i-motivation yami, ngizokhuluma namhlanje. Ngifuna ukukhuluma nomuntu oselahle ithemba, ngifuna ukukhuluma nomuntu othi mina ngiwuthole umsebenzi. Bamba la. Yazi mfethu, wahlala phansi wacabanga usufunile umsebenzi, ama-CV yakho engamukeleki, noma kuthiwa-ke kugcwele la. Uke wahlala phansi hlobo sami, wacabanga wathi yini le eyenza ukuthi mina ngingaqasheki? Wayicabanga leyo nto, wahlala phansi nje wathi yini le mina eyenza ukuthi ngingaqasheki lapha. Yazi mfethu, ngifuna uqale ngikulokhuzise, ngitshengise nje lento, ngikubonise. Ukubone i-social media empini. I-social media empini iphatha yonke into. Liphatha yonke into lelo ngalo kuleyompi kuze iwine. Wena mfethu, uma uhamba uyofuna umsebenzi, uthi uzothola kanjani umsebenzi ikhali zakho ungayiphethe? Awukwazi mfethu ukuya empini uhambe ulengise izandla. Awukwazi mfethu ukuya empini uhambe uphethe into oyongena ngayo kuleyo mpi leyo, kodwa ungekho safety kuleyo mpi leyo. Yabona mfethu, ngifuna ukutshela nje mina namhlanje, awukuthi uma uyofuna umsebenzi uphathe izikhali zonke zokulwa noma zokulwela lowo msebenzi oyofuna. Awukuthi uma uya emsebenzini uyofuna lowo msebenzi kulawo makhampani ugqoke i-uniform yomsebenzi, noma ungafaka idansana noma yiliphi, ufake nama-boots, base uphatha isikhafutini sakho, ebone ne-manager uma ungena emnyango ukuthi lo muntu lo ukulungele ukusebenza. Yazi khona abantu emhlabeni othi umuntu ethi uyofuna umsebenzi, umuntu uphethe i-CV uswenkile, ngeke uthole vele umsebenzi, ngeke uthole. Yikani bafowethu ukuswenka uma uyofuna umsebenzi ngathi uyocela isikhundla sokungena e-office? Hayi, uma uyofesa mfethu ugqoka i-boots, ugqoka amadansana akho, uphathe isikhafutini sakho, mase uphathe ilokhuzana i-CV yakho eceleni. Uma ubona ukuthi nayi into engikunika yona ufuna ukuyibamba, uma ubona ukuthi umphathi kuthiwa hhayi umphathi akabikho, usaphumile kancane, mhlawumbe wawumlinda uthi ukuhlala kancane umlindi, uhlalelani phansi ekubeni uzofuna umsebenzi. Ayikho into oyibonayo mhlawumbe ongayenza ongalekelela ngayo kulowo msebenzi loyo ukuze usize abafowethu lapho usubaficile. Sengabe umphathi ekufice mhlawumbe usebenza. Bafowethu, yekani uba magwala. Yekani uba magwala uma nofuna umsebenzi. Uma ufuna umsebenzi kudingeka isibindi. Uma ufuna umsebenzi ayithi ifika leyo manager ifica ubhizi ulekelela. Uma ithi iyakubheka izobona ukuthi ugqoke yonke into ufanelekile ukuthi ungasebenza. Bafethu, anicabangeni kahle. Uma uyofuna umsebenzi ziphathe zonke izikhali zokulwela lowo msebenzi ukuze ungene kuwo. Ilokho engingakusho. Ngiyabonga.